uNkulunkulu akulonde kubusise kama kupastor wanikithana ngifulike ngicela ukuthi inamba oyisebenzisa kusongo 9 ekuseni ya5 ntambama kodwa uma ngumlandeli kuphela. Inamba kuma uyisebenzisa yabingelela uyichaza igama chaza inkinga yakho kuphela. Awu WhatsApp sibheka u-Faith TV shows 27 what is this the same as ukoroba indlu. Okay. 1 ngokwesintu uma uphupha indlu kuwuphawu oluhle uma uyikoroba ngoba lusho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi umsamo wakho udinga ukugezwa uhlanjululwe ngoba ungcolile. 2 kwesinye isikhathi uma uphupha indlu kuwuphawu oluhle uma uyikoroba waliya lusho ukuthi kungenzeka umelwe ukuthi uthole imithi noma iwasho zokuchela ngoba lendlu isingcoliswe ngezigadlo. 3 kuyenzeka futhi uma uphupha indlu kuba uphawu oluhle nje uma uyikoroba olukukhumbuzayo ukuthi kungenzeka umele ukulungisa nokuxazulula inkinga esikhungethe umndeni wakho. Ngoba kuyenzeka uma indlu engcolile uthola ukuthi kukhomba ukuthi uneyinkinga ezikhona la khaya, izinkulumo, izingxabano njalo njalo. So uma usuyikoroba kukhomba lesinyathelo kufanele sithathwe noma sithathiwe sokulungisa lowo monakalo okhona emndenini. 4 ngokwenkolo uma uphupha indlu uphawu oluhle uma uyikoroba lungabe lukhomba ukuthi kungenzeka udinga ukuyeka imikhuba nezenzo ezimbi, ukulahla izono noma ke indlela zobumnyama usindiswe. Petru 1 chapter 2 verse 1 indlu ihlanzekile ngakho ke hlanzani ububi bonke nobuqili bonke nokuzenzisa nomhawu nokuhleba konke. NgokaMathewu 23 verse 26 imfariso impumputhe ehlanza kuqala ingaphakathi lenkezo ukuze kuhlanzeke ngaphandle layo. Besibheka ukukoroba indlu. Siyabonga. Siwe ni pasi na matuyo,